Igama lami nguSithabile ngwakaMakhoba, imbongi engenamyezane. Namhlanje ngizonixoxela ngemfihlo yami. Vele kwakuyisifiso sami ukuthi ngiyongena naye egodini le mfihlo yami. Sihloko sayo sithi baba kubuhlungu. Lawa amazwi ami kanti usezongikhipha umphefumulo. Kuyena bengiyindodakazi kanti-ke futhi bengiyintandokazi. Wayenokuthi ufuna isoka elizongiphathisa okwendlovukazi kanti inhloso yakhe ufuna ukungenza unkosikazi. Nkosikazi, kungani ngaphenduka okababa unkosikazi? Baba kubuhlungu lamazwi ngangiwasho ngenxa yey'nhlungu okusho ukuthi yena wayengibona nginesizungu wayesebona ukuthi yena ngasiqeda lesi sizungu ngokungibangela iy'nhlungu ebese ngikhohlisa ngenyuko. Baba kubuhlungu kwakuhluleka noma sengisho ngiphindelela ngithi baba kubuhlungu baba kubuhlungu kodwa wayevele aqhubeke okusho ukuthi inhloso yakhe vele wayefuna ukungiphula umoya. Ngangiwasho la mazwi kuyena kwakuvele kuba nhlanga simuka nomoya kuyena la mazwi ayengena ngapha aphume ngapha. Mina ubaba ngangithi ungongithandayo kanti kahle kahle ubaba ungongizondayo. Ubaba ongizalayo mina owangidlwengulayo. Baba kubuhlungu. Baba kubuhlungu. Mhlazane eqala ngangineminyaka eyishumi nambili lapha ngidlwengula waze waphindelela kwakabili ngisho ngoba waze wabuya naphakathi kwamabili. Umbhede engangilele kuwo wawugcwele igazi nokuthi ngenzeni mina ngangingazi. Wathatha umntombi bami mina kwakuwubaba wami qede wathi ngivala umlomo wami. Wathi ngingatsheli ngisho engavudla esibelethweni sakhe uma wami. Kumina ubaba wayenokuthi ngingavumeli abafana bethinta isitho sami sangasese ngasese. Ngasese kodwa yena uyakwazi ukuthinta isitho sami sangasese. Baba kubuhlungu, baba kubuhlungu. Ngase ngineminyaka eyishumi nesikhombisa wafika njengenjwayelo ezongizwisa iy'nhlungu. Ezomzimba ngangingasazizwa iy'nhlungu ngase ngizwe ezenhliziyo kuphela. I was addicted to this rape, ngangingasaphili ngaphandle kwale y'nhlungu. Ngase nginesifiso nje sokuthi ngcono bani ngazalwa ngayibhungu. Wathi uma eqala ngamthusa ngamaphoyisa. Ngambona eshintsha ebusweni ngathi cha kahle kahle namhlanje baba ngizokukhombisa. Wathi uthi uyangibamba angangapholisa amaseko ngathi baba namhlanje ngizimisele ukuwatshela amaphoyisa kahle kahle baba kungani kungani ungihlwengula ngeza ngempama yembawula ngenhlusu engihlwengula eze namhlanje iy'nhlungu zindlulele ngaze ngakhala ngathi baba kubuhlungu baba kubuhlungu waqhubeka wangihlwengula ngendluzula qede wangihlala ngobhongwane kanti useyawukhipha umphefumulo wami ibinganele na injabulo yami akanelanga na umntombi bami pho kungani ewuthathile umphefumulo wami kuyena bengiyindodakazi kanti-ke futhi bengiyintandokazi wayenokuthi ufuna isoka elizongiphathisa kwendlovukazi kanti inhloso yakho ufuna ukungenza unkosikazi nkosikazi kungani ngaphenduka okababa unkosikazi.